igama nguPhumlani Hadebe. Ngila kwezinohlonzo TV. Ngizozasiza nje ngawo konke kwami indaba yomculo wami nanokuthi ngubani. uPhumlani Hadebe udabuka eSikhothi laza la khona. Emculweni ngingene kanjani? Ngingene emculweni bengumfana nje onormali njengoba bonke abafana ngidlala ibhola, umculo bengawuthandi. Bekuthi nje ngiyengubukele kude ngibuka nabanye abaculi beculo. Kodwa into okuyiyona ngingene semculweni, ngingene ngesikhathi kushona abazali bami abawu2 ngesikhathi esisodwa. So ngeke ngazama ukuzibulala, overdose amaphilisi, but ke uNkulunkulu emuhle kwangenzeka nje ngokufisa kwami. So ngayiswa ngesibhedlela ngaze ngabuya ngosuku lomncwabo ekhaya. So kwakukhona igroup eyizoculo kwakuthiwa iPerfect Choice. iPerfect Choice bekwabantu abadala nje. Yathi miculo igroup ngathola ubusiseka ngahileka kwamina. Umphathi wayo igroup wangithatha wangifaka ngaphansi kwa igroup iPerfect Choice. So bekuyimina nedwa ngimncane. So ngaqhubeka ke ngicula, iyonto yangenza ngibe ke nogqozi lomculo ngoba bekuthi noma kufika izikhathi enzima, but uma ngingalalela lo mculo wokholo impilo yami ibangcono. Ngesikhathi ke ngene emculweni, so ngihambile ngaye eGoli ngiyofuna amadlela ahlaza, ngasebenza eBula nabolundi nabo Sifiso as a backing vocalist nabo Sisikholeka. Ngithe ngibuya lapho ngakhipha ialbum yami ethi Thuma Mina ke yadlala kakhulu emaredweni namabona kude. Ngabuya ngase ngasungula icompany yami esibiza ukuthi Phumla Production, la artist lami lokuqala engalirelease ngenza album yayo okuthi nawa kaZungu owakhipha ialbum eyaduma kakhulu. Emveni kwaloko ke ngibe sengikhipha nabanye abaculi abafana noufisa nabo Andile. Bengibase kakhulu kuma promotion asemgaqweni. So ngisiculela nje emgaqweni, ngidayisa ama CD ngenhloso yokuthi le eyase kuma TV nakuma radio bithathela kude, kanti njengoba bese ngiyachaza before thi abazali bami after beshonile bekunabantwana basekhaya efanele ngibasupport. So le yasemgaqweni imali biyenza ukuthi ifike lula namasishane. So ngiculileke ngabakhipha abaculi abaningi, ngawakhipha ama-album amade ngiwakhipha ngiwasebenzisa kakhulu emgaqweni. Njengamanje ke ngine album yami engiyikhiphile esihloko sithi nginobufakazi. Mina ngithi nginobufakazi, le album yami ngisuke ngikhuluma ngayo ngoba ngisuke ngibuka izinto engidlule kuzona until uNkulunkulu ezongibeka kuyona. Kune corona ngayiqeda ngoNovember. Ngase ngiyagula ke kakhulu after sengiyenzile album yami. After sengiyenzile album yami theme ngigula, bengasakwazi nokudla ngibanjwe isifo secorona. Kwase kuvela le ngoma ethi Nkosi ngicela ngiphumuzuzwana, because ngaso sonke isikhathi bengikhuleka ngithi uNkulunkulu wami ungakwenzi lokho kwenzeka kumina uthi ngishiwa abazali ngikhule ngenabazali. Uma ke manje sungithatha nami ngoba uyayizwa nengoma manje uma ungithatha Nkosi izingane zami zizosala nobaba. So ingoma ke ethandwa abantu abaningi. Engicabanga ukuthi ke njengoba besho abanye bethi song of the year, nami cha ngivumelana ngayo.
le ngoma mithi ngicela umzuzwana ngicathi akekho umuntu ongawufisa umzuzwana kunabantu abaningi abasebhedlela abaneemoto ezibizayo abanemizi emihle kodwa namhlanje mungababuza ukuthi bafunani bakhethana ukuphila kunokuthi kuthathwe imoto zabo umuntu angakutshela ukuthi inkosi mungangipha umzuzwana le ngoma ke ngiqwashisa ngayo nakubantu ukuthi ayikho into ebalekile njengoNkulunkulu ayikho into ebalekile njengomesaba uJehova njengamanje mina bengumuntu nje yade icula umculo okhona but ngingamesaba uNkulunkulu kodwa isimo engidlule kusona isona esingenze ukuthi ngibothe uNkulunkulu kumele ngimesabe futhi ngibone nendlela engidlule kuyona ukuthi uNkulunkulu unawo amandla okwenza izinto zenzeka ialbum yami ke siproduce nomfowethu ekuthiwa uLindani wakwaGomede okuyena sisebenza naye la ngifeature kuyona uSigwili Zuma uLindani Gomede uJumbo uJabu Dlamini so iyatholakala ke ma online store nanokuthi ke ngiyajabula kakhulu ukuthi ina 4 months iphumile but ku YouTube ithi 120 something k ukuthi abantu ngendlela bayithakasela ngakhona kulo 4 months yenzima ngalezi kwi future ke planning nawo ngiyafisa ukuthi ngelanga ngibe umfundisi weqiniso nothembakele ngoba ngiyabona isizwe sakithi siyadunguzela uNkulunkulu abantu bamlahlile business wise njengoba ngishithi nasi studio siyasebenza noGomede but ngiyafisa ube usoma business nje mhlambe nami ngibe nezitolo zami ezodayisa umculo wami njengoba umculo veli usufile njengoba kune corona kumanje umculo awusekho ezitolo ngoba izitolo uvaliwe so iplanning nayo ngiyafisa ukuthi ke njengamanje umculweni wami abantu ngoba ayisekho indlela ukuthi bewuthenge kunabanye abantu abafisa ukuthenga umculo but abangakwazi ukuthenga online ngiyafisa ukuvula isitolo sami somculo la bazokwazi khona ukuthi bewuthola abantu kunezinye izingane zabantu ezifisa ukuthi umculo wabo ube sezitolo but azazi ukuthi singenza kanjani so njengamanje nginesithuthuthu ke ngisithengile okuyisona ngideliver ngaso mina owami umculo njengamanje uma around la eThekwini ufuna umculo kaPhumlani uyakwazi ukuthi ungene kuWhatsApp noma ungene kuFacebook noma ungifonele ukuthi Phumlani ngisendaweni ukuthi ngifuna umculo wakho okuyiyona ndlela eyokwenza ukuthi abantu bakithi bekwazi ukuthola amathuba omsebenzi njengoba ngisho ukuthi nginesithuthuthu esisodwa nebhayisikile elilodwa konke lokho kwenziwa yini kunabafowethu abasebenza ngaphansi kwayo lenkampani iPhumla Production so uma ufuna iCD uma uthi ukudanyana bayakwazi bekulethele ngesithuthuthu ulethe 20 rand we transport uma useduze ngabonanda likhona ibhayisikile iyona ndlela engifisa ukuthi angathi ke umculo ungaqhubeka ngayo ungafi ngoba iyona ndlela esenza ngayo ukuthi abantu behlezi belangazelela izwi likaNkulunkulu futhi behlezi bathi uNkulunkulu akahlulwa lutho siphila ngaphansi komusa wakhe ngiyajabula kakhulu futhi ngibonge nakumfounder yezinesihlonzo usesimaskito nakwi team yakhe ngokuthi ethathelele ithuba ezokhulumisana nami